uNkulunkulu izandla ezinkulu. Bazalwane ngithe sisukunyiswa lapha kwathi amadoda anyasimuzi nangashayela izandla. Senithale njalo uNkulunkulu izandla ezinkulu ngivela ukubona amabunda uma ungafunwa ngoba nazo izandla ziyi-language. Amen. Ngicela ishayele izandla abantwana ngibingelela umoya engcwele okhona ngaphakathi kwethu. Anike ngishayele izandla ezinkulu. Ngibingelele kuwe baba nomama. Anibashayele izandla ezinkulu nabo. Sixolisa kakhulu nabo ukuthi sifike late. Besisebhalfo sifike nje ngo-5 ekuseni besingakalali. So sathi ukuselwa kancane nami ngishawa iflu. Kodwa nje ngathi hayi angeke lethuba elihle kangaka lisindlule. Umuntu kaNkulunkulu ekhula. Amen. Sizothepha eyibusisweni. Nemshayele izandla ezinkulu. Ngibonile gcwele obaba la ekhaya. Hamfethu ngiyacela bafowethu. Amen. Ngiyaphuthuma abantwana basekhaya. Ngibonile la kunabo baba Nkosi yami, ngiyababingelela uBishop nobaba uNtimande noma sengasambone egameni likaJesu ngiyambingelela. What a powerful word of God. Amen. Ngaphandle kokusho isikhathi abantwana basekhaya, nginento nje enhlizweni yami baba ethi noma unyaka ungaphela kodwa as long as umphefumulo wakho ungakapheli ukhona uJehova. Ngoba sidefine ukuphela konyaka sayitshela ukuthi kuphela impilo zethu, kanti ungaphela unyaka kodwa sisekhona. Kunento engiyifundile ngoNkulunkulu engimkhonzayo ukuthi abantu bekhala kodwa yena ababuka into esele. Kodwa bafethu uyangizwa na? UThixo engimkhonzayo ukuthi noma izinto iphahlakile kodwa abuka iphise khona angayisebenza hlanganise. Ngempela sekhaya ungaphela unyaka kodwa nokuthi umphefumulo wakho usekhona, amazulu asengahlanganisa. Lo umsebenzi ukuthola unyaka kodwa wena mnikazi womsebenzi uya ku-2025 nomphefumulo. Ngoba nansi into Bishop eyifundile engiyabheka ama-move kunale gama ekuthiwa cast i-steering mabunda mfethu asinobucast angaphakami. Ngisho ukuthi mntasekhaya angeke uphele lo nyaka ungakangobi wena, angeke uphele lo nyaka lento Jehova athembise yona January ingakasethe. Kunesimanga esenzele emshadweni ekhaya, iwayini laphela kodwa amakhala asale khona. uJesu akasanandaba newayini lakudala, unendaba nekhani. Uma sikhuluma ngekhani sikhuluma ngawe. Izinto eziphatheke zingaphela as wena usasekhona. Ikhona into engenzeka. Kunento engichaza amabunga ngabantu abadala laba abaguge kakhulu, abasayithembi bona kodwa sebathemba udondolo abahamba ngayo. Abasana wamandla abo kodwa banamandla, bathemba amandla edondolo. Athi uDavide, intonga yakho iyangithuthuzela. Bengibona mntasekhaya umthemba uJehova, nomuntu ongaboni uthemba isipiki. Simembele phambili before ngakafiki engithembe uwathembisile. Athi uDavide, izwi lakho liyisibani sami. Ukuthi noma ngaba mnyama as long as nginezwi ikhona into ezobonakala. Badedela abantu bahambe kodwa hlala ezwini ngoba nalaba emshadweni yasekhaya babadike yodwa ukuthi nanoma yini ayishoyo uyenza njengoba sekakhulumile sekulungile. Athi uJehova
foundation. Amakhehla amthemba nathi simthembe wathembisile. Ngoba abantwana basekhaya njalo uThixo makazowenza into entsha empilweni yomuntu akayishintshi iformula kodwa uyayi-improve. Kodwa bafowethu ngiyayiphinde uJehova akayishintshi iformula kodwa uJehova uyayi-improve. Yabona bangahluleka abazali bakho kodwa imithandazo abazali bakho iyobonakala ngawe. Nayi into engishayayo nguNkulunkulu. uNkulunkulu akakho foundation ingakabi khona. Ngoba into eyakhwa kungena foundation umkhukhu kuphela. Nomkhukhu angeke uhlale isikade eside. Kodwa the minute sizoakha ibuilding kwamele siqale ngefoundation. And foundation ayiqaleke singazange sakhupha. Process ebonakala kwangathi sibuyele emuva. Yeyeni lento bazalwane yagijimisa izinto ey'sheshayo kanti ifoundation ayiqinanga. Engazabula namhlanje ngoba sime ezwini esuke efoundation eqinile. Sesiyahamba abantwana basekhaya. Awungeshaya uNkulunkulu isahliko. Mina into engayifunda kuJehova mama naye. uJehova kawathathi serious ama-paranormal. Kodwa uma uJehova azokwenzela umntana wakhe wenza ama-surprise party. Into engishaye nge-surprise party naye ukuthi uyavuka ekuseni bangathi happy birthday bakubuka abantu. Uyitshele amabungu bazokoza amabungu. Uyitshele ukuthi baba bazothi nasi skippa ngithi bathule bengathi akwenzeki lutho. Kanti njengoba bathulile khona into eshelwayo. Unjalo uJehova makathulile. Kuba khona izinto ayishelayo. Kuba khona izinto ayihlanganisayo. Uyathuvela athi surprise. And you know the surprise babunda akamangala phule. Kodwa mangale khala. Ingathi ibusiso zakhe zinguyebo zinguamen. What no eye has seen, what no mind has conceived, it is that which that God has prepared for you. Thina sisilimita ngokwethu ngokungathembi yena. Thembani yena. Hallelujah. Sesihamba. There's something that God has laid in my heart. I know it's gonna be a little bit sensitive. But I want to say it. We have a problem in our generation, men of God. La khona kunabantu abasha abafuna iposition yokubaba. Kodwa i-capability nama-abilities wabo abasho ukuthi bangabobaba. Ngoba awuveli uzalwe ube ubaba. Kodwa kune-process yezimpi odlula kizo oyinqobayo then you qualify to be called a father. Okay. Now our generation is so sad. The minute someone leads a big church, they assume they are fathers. Oh Jesus. Ukuthi ibandla linkulu kodwa i-character ayikho. Oh Nkosi yami. Hallelujah. And it is so cool now. Our fathers in our generation, bavumela the young ones. Bangaba rebuke basaba the amount of tithe that they bring to the church. Okusukuthi bobaba ningazothuswa yithi abafana abancane. Noma singashumayela kanjani basishayela izandla. Kodwa uma ningasiyali siyolahleka nikhona. Unjalo. I ngokushiswa. Now, the second thing in our generation is that they are the fathers of the city. Yes, Lord. But simply because of
these young generations, they first look at the materialistic things first before they can recognize you as a father. And it's not about the house that you have. It's not about the car that you drive, but it's about the appointment and the anointing of God upon your life. Hallelujah. I can plead with this young generation to say, I just want to know about it. Even went to the cool land. These are the people that we should go to whenever we need wisdom. Sithi sibancane sifuna iadvice kubantu abancane. Ngoba njalo babuzulu when uThixo azothatha umuntu wakhe kuba khona umuntu osalayo agade ukhuphuke bese ayehlisa phezulu kwalosele. Angiphinde noma nganawo amen. Kuyiprinciple kusegazini kusemthanjweni kaThixo ukuthi abeke impambiso kwababuzulu kodwa manje kude nabo ningabasevi angeke uyithole ngokuthi umntana sekhaya ushuthi ithombe naye kodwa lento idinga useve ukuthi baba namhlanje ngiyabona kuyashoda ngorashari ngicela ukuvala isikhala. I have bad news to the young generation. Impartation is by the laying of hands, but it comes by sending the man of God. Elisha got the double portion. I want this heart, but the wasn't for Elijah. What in the morning was Saturday. Your generation is to but I said for now you start about the discussions Baba Bishop yena washingubo lapha ekhaya uma washingubo uyayineka bekuhlale after an hour or 2 hours uma uyithinta la ngaphezulu uzwa ngathi yomile kodwa ungazuye phansi uguqe amanzi angaphansi ukugaba lutho phezulu kodwa ugaba lisekusevile njengoba usehlisa uJehova kuba khona izinto ayithelayo asosefe amadoda kaThixo noma sashulani kahle kodwa baba baphilisa abantu bakhipha simeni. You are too fast to forget. If it wasn't for Bishop, ngabe wena usindiswa. Kodwa kule insuku ucheck place the spirit ashumayela ngaso bese uthula amandla kabanzi izwi liphumile. The same word that changed your life, it's still the same. Hallelujah. Kuna madodana kaNoah tiphatha umuntu kaThixo wancila abantu bakaThixo bancila kusisikhathi babe namahlazo abo kodwa ithi le indodana yabona ihlazo kababa wakhe kodwa wangamprotect uzaphuma isiqalekiso phezulu kwendodana osho ngummbona uBishop ukuthi ahambi kahle kodwa uphethe into zakho uphethe uphelo amen the sons babona ukuthi baba kagcokile ibaba bashaya reverse baphethe ingubo eyimbathisela umuntu kaNkulunkulu. Hallelujah. Izwe likaNkulunkulu. Uma ubona isikhali, it's not for your opportunity to uhlebe, but it's an opportunity for you to cover and receive the blessings from God. But our problem is one. Instead of covering, we talk about them. Can I say something? It's my thing. In the book of Numbers, Miriam no Aaron bake bahleba inceku okungumose into engishayayo naye uMose bekangekho uma bahleba kodwa izulu lezwa ukuthi la kukhulunywa ngomuntu wakhe kuneminyango evalekayo bantu abasha izibuze ukuthi kungani ingavuleki kanti lihleba inceku ngicabanga ukuthi amazulu awezwa. Nihlaba kubamfundisi nihlebe imindeni yenu kanti amazulu ayezwa. Nakusebulawo uNkulunkulu
angishisa. Bishop, uDavid walithola ithuba lokuthi angabulala uSaul. iBhayibheli lithi uThixo yayingaboni. Kodwa uDavid, I cannot touch the anointed one. Ebafowethu ungangishaya umuntu kaThixo, ungamjikela umuntu kaThixo, ngoba uthixile noma kuyesimo wena ungamthandisi. Yazi le izosenza ukuthi sizona. Bese ngicela hamba kubaba. Baba, bengicela utshele yena ukuthi azotshela mina ukuthi ngiyothatha ibhodlela oyiclass. Hamba kubaba. Angifuni. Inkinga naye ngizocabanga kwangathi ngidelele yena, kanti angidelelanga yena, ngidelele lo mthumile. Okay. Kunabantu abadelele incebo kanti abasimelanga bona kulobabo bathumile. Ebhayini nabazolalelana ekuphumeni kwini. Elithizwe kaNkulunkulu. Bonke abakholwa kuSimakade baqiniswa. Kodwa abakholelwa encwadini kaJehova bayaphumelela. Isho ukuthi lento uJehova yakunikeza amandla okubhekezela esimeni. Abantile umuntu kaThixo akhulume bese uyaphuma. Abaningi into zenzile ukuthi ngidelela umprofeti kanti sengidelela into zenu. Ngiphakamela umprofeti kanti sengiphakamela into zenu. Sathi ngalisho lento sesibaleka. UHana wafasta kakhulu. Wabambana namazulu wakhala. Kodwa impendulo ayizange yaphuma. Kodwa inqaba ayizange yafasta. Yabuza nje ukuthi yini inkinga Hana. Inqaba uyakhuluma ayizange yathandaza. Kulezinye zezinto uyoyithandazela zingashinthi. Athi umdodwa akhuluma.